Ndoda eqiniso kamba kahle. Awundoda umfowethu. Qhoshi lapha. Vukani kamba kahle. Nkwazi mfowethu. Esha lapho wafaka amajuba ashukufa nje kwenzakalani lapha. Lindani foka mncube. Ngiyaphileka. Khipha lawo masimbe ejuba wona lapho. Yeah. Khipha lawo masimbe ejuba lapho. Kuyaphambana vice versa. Yabo uthi rest in peace man. Oh send rest in peace. Ola kalo. 2000 zakwe. Shela. Khipha lo juba lelo hey. Abantu bayese yabani bazihleka bana. We mama. Sokwamukela kuyona ichannel kwazo lonke le size kuwe futhi ngayo njengamanje iBantu TV1 kuyona le video sibona sikuyona njengamanje. Siyathemba ukuthi usubscribe kanti mawuthi awukakwenzike lokho umbukele njengamgomo nembandela esenza ngawo siyacela usubscribe bese ke ulike ivideo kumahala ha awulahlekelwa yilutho kodwa umgomo nembandela wendlela esisebenza ngayo lapha kwiBantu TV1. Mbukeli iBantu TV1 specialize kuletheleni indaba ezingona esuke ihamba phambili nokusiza abantu abasuke besishayele ngokwinkinga basuke benazo ngaleso sikhathi. Namhlanje ke mbukeli sisathinta lona udaba noma sisakhona sicele lapha endabeni ethinta umkhakha kaMaskandi kumculo wesintu okhonzwe kakhulu abantu abangamabhinqa ikakhulukazi amaZulu. Lapha ke endimeni kaMaskandi bafowethu sisagubuzelwe ifu elimnyama siphuma kule mpela sonto siphuma kuyona nje siqeda kufihla insizwa noma izinsizwa bezithandwa kakhulu lapha endimeni kaMaskandi zobe singaziwa abaculi sibhala khona lapho uJobe sibale igcwenza elisha siqiniseka umfoka Mvelase siqiniseka umfoka Mvelase okade esedlezweni zabantu abaningi sifihlileke insizwa izeke besingekho khona ekhaya kodwa besikhona ngokomoya ngoba insizwa velele ebesilandela nalapha einkundleni zokuxhumana futhi besihlale sinayo nje einkundleni zokuxhumana ngaleyo ndlela ke ingakho besiyazi sithi ke mfoka Mvelase you may be gone but you are not forgotten because you have left a very big footprint in the historical journey of Maskandi njengoba nazi ukuthi wakhe olukhulu ushintsho umfana lapha endimeni kaMaskandi. Namhlanje ke mbukeli kubukeka okwenzekile lapha edlweni kasiqiniseko kusazoqhubeka kwenzeke njengoba ngisho lezi ndaba nje ngilethe udaba lapho luthi konamhlanje ama Red Nation kungabalandeli bakaMthandeni igcubelesho fomanqele bahlalele uvalweni impela futhi kubonakala lento yabo iba serious kakhulu ingakho sithi sizoyithula lapha phakathi kwenu ngoba iloko iqhubeke izinsuku. Emva kwephephandaba eliphumile lapha enziwaneni yezimbalwa edlule likhishwa intatheli Solezwe uJobe umfoka Sithole odume ngelika Jobe kodwa umthobisi Sithole welanga umthobisi Sithole kwabhala laphana kuyiphephandaba isexwayiso ngabagxeka oMaskandi kwiTikTok. Leli phepha liphume emva kokudlula emhlabeni kukasiqiniseko umfoka Mvelase obekade fihlwa nje kuyo lempela sonto esisuka kuyona njengoba usiqiniseko umfoka Mvelase ukudlula kwakhe emhlabeni kuthi akuhlobane nawo uTikTok njengoba usiqiniseko umuntu owaziwa kuTikTok abantu abaningi bazi ukuthi ke ukudlula kwakhe kuhlobene noTikTok. Sekuphume leli phephandaba eliphuma ke elithi isexwayiso ngabagxeka oMaskandi kwiTikTok izindaba kaMaskandi lesi sihamba nazo. uJobe uthi kuthiwa kunohlu lwabantu kumele lubulawe ngokudelela kule nkundla abaziphilisa ngalo umculo. Angiphinde ngifunde ngoba nami angizwa le ndaba angisizwa lesihlobo. Kuthiwa kunohlu lwabantu okumele lubulawe ngokudelela kule nkundla abaziphilisa ngalo umculo. Mhlawumbe mina ohlolo ukufunda kodwa nje ngithi ngiyafunda mase ngifika lapho ngalo ngithi ukulahleka nami ukuthi sithini isihloko lesi kodwa injalo ke indaba kodwa nje inqeke ithi kunohlu lwabantu okumele babulawe.
Lapha ke ama-Red Nation njengoba siqiniseka umfoka Mvilase kugqame ukuthi ube ngumuntu ophusha kakhulu umculo kaMthandeni Gcumshwa Manqele oyinkosi yama-Red Nation. Ama-Red Nation kungabalandeli bakhe uMthandeni. Kugqame ukuthi ke abalandeli noma ngake ngithi abalandeli baMthandeni banaleyo fiye lokokusaba ukuthi kushuthi njengoba iphephandaba lithi lisaxwayisa nje kunohlu lusamele libulawa kusazokhethwa khona la emva kokudlula kwensizwa lapho siqiniseka umfoka Mvilase noJobe uJobe belandela naye futhi yena lapha uMthandeni Gcumsha umfoka Manqele. Uzokhumbula nyakenye ukuthi kwadlula insizwa lapha uDubula umfoka Mbatha naye obengapha kwabantu abasesayidini elilandela uMthandeni Gcumshwa Manqele noma ke yena ebegxile ekutheni abe yinduna kaAli umfoka Mgube. Mbukeli, namhlanje ke sibona abalandeli bakaMthandeni bethi bevela mebevela lapha enkundleni zokuxhumana usubabona bevela befake ama-mask izinto nje abazokhava ngazo ubuso ukuze bangabonakali. Mekuthiwa kuyaphenywa ukuthi awunenzani manje madoda, kuthiwa cha sizoliphusha lona iqhawe kodwa sisafuna ukubonakala ngoba asazi ukuthi ubani osohlwini. Njengoba ubona ke mbukeli izithombe zivela nje ama-live ama-video enziwayo yonke into njengamanje ethinta uMthandeni besiya lapha ku-social media. Abantu abenza lokho ubabona ukuthi bafake ama-mask noma bayifihle ngendlela abazoyifihla ngayo. Asazi ukuthi ngabe ubani olandelayo kule njengoba kule sithombe sikhishwe iphephandaba lelanga kukhona lapho siqiniseka umfoka Mvilase ovele ongasekho kulandele uMgibe ongancithezi osaphila ongumlandeli kaKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose naye futhi oyihlubuka kubalandeli bakaMthandeni Gcumsha umfoka Manqele asazi kwabangwani. Bese kuzoba uDubula umfoka Mbatha ongasekho ke emhlabeni. Leli phephandaba liphume khona lapha ngomhla ka 6 kuJuni emva kokuba usiqiniseka umfoka Mvilase esedlulile emhlabeni. Ake sibuze ke kuwe mbukeli ukuthi wena ngabe uthini uma ngabe iphephandaba libhala kanje lithi isiyexwayiso ngabagxeka omaskandi kwiTikTok kuthiwa kunohlu lwabantu okumele lubulawe.